kuyo yonke into empilweni oyenzayo nodibana nayo, into ebaluleke kunayo yonke into it's your happiness. Ngabe usemsebenzini, usebudlelwaneni, ukuphi kodwa ufuna wazi ukuthi kubaluleke kakhulu injabulo kuwe yakho. Nganasi isizathu, uma injabulo ungasenayo, lo nto ibulala your inner peace, ngeke ube nakho ukuthula emphefumulweni. Uma ungenakho ukuthula emphefumulweni, lokho kusho ukuthi manje kulabo abaphethe impilo yakho awusakwazi ukuxhumana nabo. Kusho ukuthi-ke manje yonke into uNkulunkulu bemisele yona ngeke usakwazi ukuyithola ngoba kawunakho ukuthula ngaphakathi enhliziyweni, uyaxokozela ngoba konke uNkulunkulu kusebenzisa ngenhliziyo yomuntu. Ukuthi uma unokuthula uyakwazi ukuthi manje uNkulunkulu akwazi ukuxhumana nawe ngesandla seyidalo noma sabakini, ukuze ukwazi ukuthi lokhu afisa ukunika khona kufinyelele kuwena. Kuyo yonke noma bwenzani, noma beyiphi into ngenze sacrifice ukuthi la ngikwazi ukuphilela nomuntu, no, awukwazi. Uma injabulo ingekho lapho, phuma kuloyo nto ngoba ilimaza wena, idestroya. Uyabona njengoba usungenakho ukuthula, idestroya kuningi. Uzothola ukuthi impumelelo yakho fangabe manje isivulelekile impilo, uthola ukuthi uvinjwe ukuthi wena injabulo awunayo, happiness ayikho kuyo yonke into. Ngisho ngabe la usebenza khona uhola 500, kulowo 500 oholayo make sure ukuthi into ethiwa i-happiness uba nayo. Lokho kusho ukuthi zama ukuthola ukuthi-ke yini lethi injabulo kuwe, ngoba injabulo ngeke ilethwe ngomunye umuntu, kodwa into eletha injabulo kuwe ikuwena. Zazi wena ukuthi yini ejabulisa wena, ekugcineni ugcine ujabulile, ngoba uma ungasenayo injabulo ubokwazi ukuthi lokho ukuxabanisa noNkulunkulu, ukuxabanisa nabakini, nomufo ngeke uye kubona, ngoba futhi kukubophela impilo wena, ngoba ayeke usaya phambili ngoba inhliziyo yakhe ibophile, awujabulile. Kanti uNkulunkulu into ayilethele umuntu emhlabeni ukuthi azojabula. Konke akubeke emhlabeni uNkulunkulu kubekele thina into ayifuna kithi ukuthi sijabule, singabophiki. Ngisho loluthi-ke mntakababa, hlala phansi uyibuke nawe la ukhona ukuthi injabulo nayo yini, bese uyabuthi yini ekudlela injabulo. Lento ekudlela injabulo yonto evimba impumelelo yakho-ke, bese ubuka ukuthi yini eletha injabulo. Lento eletha injabulo kuwe yilento ezokwenza impilo yakho ivuleleke. Abantu abaningi bayakhatha empilweni babophekile, kanti abazi ukuthi babopheke nje empilweni ingoba kusenhliziyweni babophekile, abanayo le njabulo bona ngaphakathi. Uma uney'ngane kulungile, ikubalulekile zondla iy'ngane, kodwa ungagcini kufika la injabulo ungasenayo wena. Uma ungasenayo injabulo ubokwazi ukuthi uzosheshe ufe isikhathi singakafiki because you are not happy. Ukhumba ukuthi wena ungumphefumulo ohlele emzimbeni, kulowo mzimba lowo futhi ngoba kunomphefumulo, there's a spirit. Lokho kusho ukuthi njengoba umphefumulo wena uhleli le nyama uma ingasayitholi into eyifisayo, ingasajabuli, izokhathala ukuthwala wena. Uzothwalwa yini? Always inyama into efuna i-happiness. Make sure ukuthi yonke into oyenzayo uba nokuthula enhliziyweni, uthula enhliziyweni kuzolethwa injabulo. uNkulunkulu abe nani niphile, nisayibuka, nisayifunda ukuthi nijabuliswa yini. Leyo nto ibalulekile kakhulu bantu baNkulunkulu. Uyayibopha impilo yomuntu ngoba ungabona empilweni ungavuleleki kanti nguwe ongajabuli. Zama ukuthi ujabule-ke manje kusuka kuyonke into oyenzayo, faka i-happiness phambili. Happiness izoletha inner peace, inner peace iletha i-success. uNkulunkulu abe nani niphile.